Ngisamile umbuzo namhlanje ntambama kuba ngabe yini lesiqualifyayo kuba sikhona kusasa. uNkulunkulu wena wazi inhliziyo zethu. Lungisa moyo wethu. Khanyisa thambisa inhliziyo zethu kuwe. Sibizela igama uNkulunkulu ophilayo. Sithi uyingcwele. Alikho igama elimile lakufaniswa nelakho. Ubaba wethu semazulwini. Noma izinto zingahambi ngendlela esifisa ngayo. Noma izinto zingabonakali zikhanye phambi kwethu. Kepha simile njalo sibizela igama moyo. Ngoba wena uNkulunkulu wazi ikusasa lethu. Moyo usethi ni wethu wesina sibukho webona moyo. Kepha namanje usabuza uNkulunkulu ukangabe uyini umuntu ungangilandeli kanjani. Sibonga wena ubalebile ngaphakathi. Siqinise njalo uNkulunkulu unganjalo. Kunakala ukukhona bethu siba rotate kuwe moyo. Sakhele kulo leli dwaleli kuwe uNkulunkulu. Konke lokusicela ngawe manje umntwana